Msizi aka Inkosi Art. Noma uqala ngokulethana eqinisekisa ukuthi subscribe uzokwazi zonke izinto engiyipostayo yona ke le channel. Udaba kulamba phambili, udaba ke lowesifazane wadlwengula nguyise kusukela neminyaka eyi7 akhulela ke neminyaka u13 uZizo Izabelo zami aplane useqwashisa abantu ke einkundleni zokuxhumana. Ekhuluma ke esithangameni esisakwaza ku Facebook uZizo uthe uyise waqala ke ngokumphika ngesikhathi unini samkhulela waze wakhulisa ngugogo ke wakoni namalume. Uthe ke seneminyaka eyi7 ke uyise wamcela ukuba azohlala naye emzini wakhe kosesilungweni emthatha Eastern Cape ukuze ezofunda ke esikoleni ezicube ke izinhlanga. Ubhale kanje uZizo wathi ke ufuna imfundo ke engcono. Ngaphambi kwalokho ke noma ke sasezana kangcono nobaba futhi ke sinobudlelwano obuhle ophakathi kwendodakazi noyise. Ngase ke ngimethemba ngempilo yami yonke eyiqhawe lami sasinobudlelwano obuhle ngesikhathi ethi angizohlala naye angibona noma ke angibanga nalo ke uva. Uthe ke ngesikhathi efika emthatha wathola ukuthi uyise useshade ke nomunye umuntu wesifazane kodwa ke emhlukumeza umkakhe. Emqondweni wami wangitshela ukuthi ke mhlawumbe lo mama wayehlupha ke noma ke kwaqhubeka ukushawa ke kwalo mama izinyanga ezimbalwa kwaze kwaba ke lo mama uthatha ke ingane ke yakhe uyahamba. Ngalolu busuku ubaba wangidlwengula ke okuyinto eyaqhubeka iminyaka eyi7 kwaze kwaba ke ngiyakhulela sengineminyaka engu13. Emqondweni wami ke ngangazitsheli ukuthi ubaba wayenza into ke noma ke engalungile ngoba ngiphila naye. Ngangizitshela ukuthi into ke ejwayelekile mhlawumbe nezinye izingane zasihlangabezana ke nento efanayo. Ngacabanga nje ngineminyaka noma ke wacabanga ke ngineminyaka ewu13 angazi lutho ngokuhlukunyezwa ekhaya. Uthe ke waze wathola ukuthi ke uyise umkhulelisile emva kokuba kunina emchazelile ukuthi umuntu wesifazane okhulelwa ke kanjani. Ngamtshela ukuthi ngubaba ongikhulisile, ubaba ke wayephika ke ayekwenze kimi kwakuyimi ke naye kuphela owayazi obekwenzeka. Cabanga nje ngineminyaka ewu13 ngizobhekana ke nobaba enkantolo. Wayehlonishwa ngoba ke wayenguthisha futhi ke eyilungu lomphakathi eliqavile. Enkantolo kwakunabantu ababethi ke ayikho lento lengane imqambela kamanga. Ngase ke ngimsaba kakhulu ubaba ngoba ke ngangazi noma ke wayezongibulala ukugqiba ke ubufakazi. Uthe waqala ke ukuhlasela ukwantalala semncane neminyaka ewu23. Uthe uthatha isinqumo sokuba aqale ke athethelele uyise obhadla ke ejele njengamanje ngaphambi kokubhala ke incwadi esihloko sithi My Father Took Away My Innocent, Perfect and Certified at Last. Wenganza ukuthi singisikelesi wenganza kwethu useqale kumkhankaso okuhambela ke izingane zamantombazane esiqwashisa futhi esiluleka ngokudlwengula ngaphansi kwenhlangano yakhe ke Rise Black Girl Foundation. UZizo uthi ke inhloso yakhe ukusiza ke ingane yomuntu omnyama ecindezele nake yadlwengula. Uthe ke ubuya gqugquzela abantu ke noma ke abantu abake badlwengula ukuba ke bangathuli wengaza uthi fisa uthi ngezuko lakho nombono wakho uthi ngicabanga ningi ngalolu daba hlanga phambi khona section.